Ngisefonini-ke nesithandwa sami, angisho niyazi mangabe uthando lisalusha ukuthi kunjani. Ziyakhipha kumnandi efonini. Usethi-ke uDali, okay sisabasha-ke nje sithanda kuhlangana mina ne-boyfriend yami. Usethi uDali, sithandwa sami, uzwile kuthiwa i-snow kusasa ntambama kune-possibility yokuthi sibuye. And sizobuya sesibuya heavy-ke manje. Sithandwa sami, awufuni ukuthi ustakhe nami la njoba kune-snow. Kuzoba ne-snow, wabona ukuthi abantu bastakha kanjani. Ngizocela Dali ukuthi uze la endlini yami kusasa uzolalela ngala. Uthando lethu lisalusha-ke yabona, kodwa ngivuma ukuthi hayi ngizofika. Hhayi-ke ekuseni ngiyavuka bafethu, ngiqoka lezi zinto lezi zothanda, ngigibela i-Uber, ngiyakudali phela. Angisho uDali usekhulumile ukuthi i-snow kumele singivalele naye laphaya. Ngingavalelwa i-snow ngedwa laphaya endlini because sasibona lesinye i-snow ukuthi senza kanjani. Sasingakwazi ukuphuma endlini, singakwazi ukuya emsebenzini, sisitakile nje. Before ngiqhubeke nestori sethu, ngicela ukunikhumbuza ukuthi uBuzz SA uthengisa imovie ethathelwe encwadini yaka grade 12, incwadi ethi Impi Yabomdabu isethunjini. Mangabe kuwukuthi umzali onengane efunda ugrade 12 efunda yona lencwadi, sizocela ukuthi uyithengele lencwadi u30 rand nje kuphela. Uyithengele ukuthi kube lula ukufunda kwengane yakho i-understand kalulana. Nawe mangabe kumfundo interested, nanka ama banking details wethu, udeposit u30 rand laphayana, mase usendela i-proof of payment kuyona le number. Sizobe sesiphendula ngayo-ke imovie yethu sikusendele yona. Please note ukuthi imovie yethu awukwazi ukuyisave, awukwazi ukuthi uyishare nabanye abantu. I-protected, izokwazi nje ukuthi ibuko wena kuphela. Shokuthi mengifika-ke kuDali yabona, ngigqoke le jazi lathada, ngaphansi ngigqoke ilanjari. Athi uDali, awuveze uqole ijazi lathada. Nami ngithi thada, ngiveze ilanjari. Kube mnandi uDali angabe safuna ukuthi kule kukhulunywa kucucuzwa, angiqukule uDali angisembedeni. Ayike selikhulunyuliwe-ke manje ijazi lathada. Sengisele ngelanjari, seyangicabuza kuDali. Yazi engqondweni nami kubuye ukuthi hayi man, mina ngikho ready yabona, angikho there yet. Lo mfana ngisanda kuhlangana naye, ayikho nje into engathi ngamnikela umzimba wami ngimnikezele wona. Ngimtshela umfana ukuthi ngicela please stop, I am no longer interested ekwenzeni yonke lento leyo. Sengikhumulile lapho ngitshela umfana ukuthi stop. Hey umfana ukuthi wakwa-stop yini, umfana wabantu waqhubeka noma sengithi stop angifuni ngicela uyeke. Kwasho ukuthi umfana wabantu usela uyaqhubeka nenkonzo yekamero. Lapho mina ngithi stop, umfana uqhubeka nenkonzo yekamero. Sengiyakhala-ke manje ngithi phela unginyukubezile lo muntu because bengithi stop. Umfana athi ninjalo-ke namantombazane ehlangana kuma-DM niposte bathi yini thirsty trap tontoni, eniposte lezo zinto zenu ninjalo. Ufike udrive uthatha i-Uber izokudropha le endlini yami, ufika awugqokile, uhamba nqunu ugqokile ilanjari, ushaya uthada, masuthi angistophe, usukhumulile, ususehlisile ngisho nesikhindi sangezansi, usikhumule wena loso sikhindi, uzehlise wena isikhindi, masuthi stop. Usufuna ukuhamba ovula icala uthi ngikunyukubezile. Ninjalo ninamantombazane. Ngempela ugelo wasuka lapho waqonda ngqo emaphoyiseni, walivula icala ukuthi uGayi umnyukubezile. And into zaGayi ziphakathi la kugel because ugelo wavela noba scream ukuthi kuzomakhelwane ukuthi uGayi angamgezisi. Wahamba vele walivula icala ugele. Athi uGayi alikho icala ozoliwina usendlini yami, ufike ugqoke ilanjari. Wazikhumula wena icala usiyolivula. Ngicela ukukutshela ukuthi bafethu, mangabe intombazane ithi stop, you stop. Ngisho noma kuthiwa ithi stop, isikhumulile ikhumule yona. Mangabe ithi stop, you stop. Ngisho noma kuthiwa ithi stop ni busy uphakathi, you stop khona lapho phakathi uphume ume ngaphandle uzophinde ungene mangabe sikunikeza i-access. We understand lonto. Nani mantombazane niqapheleke lento le yoku-DM because inengozi ekhona phakathi. Cause omunye umuntu anihlangani ngoba nake kuthanda, uhlangana ngoba ebona le ithombe lezoyipostayo. Abona ukuthi yabona lapha yana kuyehlela ngalithola kalula ikheke futhi akubize endlini yakhe nawuzi.
Mase-ke uyisola sekuletha ukuthi bengekho ready. Niqaphele lonto leyo iyashayana because uGayi okuphoqelayo ukuthi umvakashele nizoba together nisanda nokuhlangana. Uyibheke, I know ukuthi siphila emhlabeni oshesha kakhulu ogijima 360. Kodwa you must understand ukuthi umhlaba ngisho ungagijima 360 unjalo, but feelings are feelings. Ayikho into eshintshile ngendlela ozizwa ngayo nomuntu ngomuntu umusanda kuhlangana naye. Kusuke ngena connection lapho, sekuyinkanuko qha, hlangenwe ngenkanuko qha phela. And if awusiyo ugelo wenkanuko, ugelo ofuna uthando, ugelo ofuna uku-appreciate-wa, awusoze mancane amathuba ukuthi ungawa appreciate kulabo guy laba abasuke nje bekujahe ukuthi niye enkonzweni yekamera. Mancane amathuba. Sometimes kuyenzeka uthole ukuthi niye ekamereni niqhubeke futhi nempilo kube mnandi, uthole omunye ukuthi bekafona nje ukushaya adlule. Futhi nani bogayi niqaphele lento leyo ukuthi phela nani insizwa, yabona, niyinsika zamakhaya. Nabantu abasilwelayo thina nje, abalwela amakhaya, abantu abalawula imindeni, abantu abondla amakhaya, abantu ababekiwe kusukela emandulo ukuthi babe inhloko zamakhaya. Ngiyazi ukuthi ngekhathi zomzabalazo obani babelala emajele belwela inkululeko. Nigada ukuthi nina kwenziwa yini ukuthi senihlala manje einkantolo niyolwela icala lokuthi angimnyukubezanga, niyolwela ukuthi angimnyukubezanga. Nigade nanizimo enifaka kuzona. Uyabona lento le yokuthi wena kunalento le phakathi kuwena efuna ukuthi uyuze amantombazane. Lento le ithanda kakhulu iyona into zokubulala. Uyabona lento lezokukhohlisana ukuthi ogeli bagcwele wena uzodla ngala nangala. Kudliwa wena. Uwena ophelayo, uwena ofayo. Ngiyazi bathi indoda ayipheli ngisho noma kuthiwa isina 8 years isidoda sayo sisuke sisangenza ingane. Kodwa uyibheke la lento le. Zingaki inhliziyo iphulayo in the process. Bungakububi obutholayo nobutholayo ohamba nabo wena in the process. Zingaki indleko neinkinga ongena kuzona in the process, but still you are empty inside. You are empty inside because umuntu nomuntu uyalideserve loluya thando leli oluyiqiniso. Uyabona lapha kuma DM, kuma thirsty trap la wena washoyo, alikho uthando yolithola lapha yana. Rather use this opportunity or this chance to build uthando lakho. I know abantu abaningi bathi uthando liphelile. Akusile iqiniso. Uthando lukhona ukuthi iningi lethu silibheke endaweni ewrong. Uthando silifuna endaweni ewrong. Uyabona where there is hype and there is ukhambela phezulu and there is this and that. Luncane uthando lapho. Kodwa ke ubokungincinze ungibuze ngelinye ilanga ukuthi uthando ulibona kanjani, ungalithola kuphi uthando. Sengivala nje imeko, uGayi wagcina eboshiwe. Cabanga eboshwe ngoba yena uthi unikeza ugela into ayifunayo ayitravelelile eze wayigqokile lingerie. Wagcina eboshiwe kanjalo uGayi. So ngizoyibeka lapho ke indaba yethu okwanamhlanje isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms, siyanthanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi ni subscribe njalo on our YouTube channel Buzz SA.